Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu umacele nomakhwela. Ilena ke lengasekugcineni. Asakayikhulumi yonke enye into esiyibonile. We guys, sithenangu ezoba namanga efika nje. Sefika namanga. Because impendulo eyiqiniso izwakala isondela kwiqiniso. Amanga ayasibuka nje siwabuka ukuthi ayamanga kodwa. Uthi umacele kumakhwela mawukuba useyicathulweni zikaMakhumalo njengoba naye owalapha endaweni ningomakhelwane. Le ndaba ubuzoyibheka kanjani? Uthi umakhwela ayibo bengizoza nje nokuthi home girl kahle home girl. Ngeke phela vele akhulume into ezomenza ukuthi abukeke kabi evele efike kanje. Lento ifana nani u-second wife mhlawumbe mayebuzwa nje ngendaba yoku-accept siyazi ukuthi usuke ecabangela igama lakhe no-third wife no-fourth wife no-number 5 bacabangela igama labo because ulana usubeke kwisithi eshisayo ukuthi awushoke ukuthi-ke phela wambona ukuthi ushadile lo baba wena wasuthi ku-right. Awuyichazeke lento ukuthi if bewuphambili iyenzeka kuwe yenziwa wuwe kungawena umenzi lana wena ungumenziwe ubuzothini. We guys, akekho umuntu la emhlabeni oyoke a-understand iphathi yokuba umenziwa yena kade umenzi. Ukunalokho uyakwazi ukujika yena azenze i-victim. Kube sengathi lo owenziwe u-wrong kube kwenze yena. Ziningi izimo ey'njalo sengike ngayibuka ngathi hayibo. Yazi umenzi uyakhohlwa. Akhohlwe ngempela umuntu vele aphathwe yile sifo sokukhohlwa ukuthi uyayazi into oyenzile noma uyazi ibake yi-victim ekugcineni. Awulandele into oyenzile step by step. Ekugcineni-ke yiba i-victim. Ngesibona ukuthi ubani i-victim ngempela. Hayi bonke. Umenzi uyakhohlwa. Nansi-ke impendulo yamenzi. Beyizoba nje into yo-home girl kanjani? Siyabuza umacele. Home girl kanjani? Akakwazi nje ayiphendula impendulo ecacayo ukuthi u-home girl ngokuthini iba bangani? Ujabulele akasho into ezwakalayo. Manje senza ngathi akayibukanga i-TV show. Usebuza umacele izinto engabe uyibuza ubaba uMseleku. Nikuzothi ngiyamzonda yabo impendulo yamakhwela impendulo yawonke unkosikazi ofika emva kamacele ngoba yena uzenza muhle kule situation. Yena akakwazi ukuba umacele naye akakwazi ukuba uMakhumalo kodwa engaba honest ukuthi hawu khona ke kubukeka kunzima because izinto zomakhelwane akugcini ukuthi umakhwela noMakhumalo ifika nasemndenini sekuthiwa nje umndeni wakakhona noMakhumalo into yabo abazazi ukuthi baqhathwe yini amantombazane. Manje useyithatha ngathi nje inganekwane yakhe yedwa ngoba lezi zinto ngisho emakhaya la siphuma khona siyazazi kuthiwa iy'ngane zalaphaya umama walapha nolapha ababhekani. Why mase kutholakala hayibo ubaba wale ngane ubaba naye hawu bona bazithathele lezo y'nqumo lezo. Ngithi amantombazane into yabo igcine yaphi isiphela laphi isithinta imndeni. Yena uthi besothi home girl asikaze sikuzwe-ke thina lokho. Inganekwane sengiyasho ukuthi impendulo yakhe njengoba nje iwubuxoki impendulo yawo wonke unkosikazi ofika after first wife because ufika sezothi hayi phela vele i-polygamist ubuye ubaba lo isithembu esaka ukube wuwe ekuqaleni ubuzozizwa kanjani. Into efanayo-ke le yamakhwela noMakhumalo ngoba esethi nje ubezoyithatha njengokuthi hawu siwomakhi mase kwenzakalani. Yena bezothanda umakhelwane wakhe ukuthi azoba la seduze kwakhe amuzwe ehlabelele eduze kwakhe sekuwuye.
Ilelo-ke iqiniso angafuna ukusitshela lona. Asinandaba-ke sibuka i-TV show, akekho esimzondayo. UMacele uthe ekugcineni uma esebala abangani engambali. Yabo uthanda nesithembu. Hhayi, ngibe ngingabasoli abalandeli bakhona mase bedideka ukuthi kanti kwenzakalani. Uthi uMacele-ke engambali kubangani bakhe. Sisaqhubeka.